uyazi sikho story singishokhe njenge-story ngisibone ku-Facebook sengane ena 13 ekwazwe umfana obe yi-boyfriend yayo, i-boyfriend yayo khona ina 15. Umntwana wentombazane una 13, i-boyfriend ina 15, igwaze i-girlfriend lena 13 ngommese emqaleni. So istory sakhona sihamba kanjena-ke, ngibone la ku-Facebook, ngasifundisa istory sangihehla sangiphatha kabi, ngafuna ukuthi ngenze i-awareness ngaso, and then bese ngiyaqeda ngitshele umama ukuthi anigadeni iy'ngane zini, ingane yakhe ayingaphumi endlini, ingane is safe under i-roof yabazali all the time. Istory sihamba kanjena-ke. So umntwana kusho ukuthi uye kubo kamfana lo mntwana lo wentombazana una 13, shuthi ke bahleli ke kwi-outside building, I guess istory. So sizothi allegedly, because I don't wanna get in trouble ngokuxoxa istory zabantu. So kusho ukuthi umfana kungene i-message efonini yalo girl ona 13. I-message ithi i-message asiyazi ukuthi thina, abese umfana athi enene ucela ukubona ukuthi ubalo umthumelela uWhatsApp. Ugeli kusho ukuthi kube nenkinga ke, anqaba ugeli ukuthi akhombise uboy ukuthi kungenani ku WhatsApp wakhe, because it's a phone. Uguy athathe ummese, athathe iskere, agwaze enganeni na 13, uguy una 15. So sithi story ke, abazali bahamba baya kuboka uguy, umntwana lona 15, umfana masebona ukuthi untombazane ibleeda to a point of akasekho right, ukuthi uyagula or uyashona, iphuthuma iyotshela abazali bayo. Mayiphuthuma iyotshela abazali bayo, abazali basendlini enkulu, ihamba iyotshela abazali bakhona beze bazobheka bafica ingane isishonile. Basuke lapho bahambe baye kubo kantombazane, abazali bomfana baye kubo kantombazane. Babafika kubo kantombazane, bafike bathi bayasisho istory ukuthi hayi umfana wethu engathi usegwaze ingane yenu isishonile. Asuku baba wakulowo muzi lowo alahle ngempama kubaba wababa kamfana. Abakubo kamfana allegedly they are asking ukuthi abazali bentombazane bangamvuleli icala lokubulala ngenhloso uguy, ngoba uguy uyingane and wenza mistake, ubengazimiselanga ukuthi abulale intombi yakhe. Abazali bentombazane bathu noche, batsoze. This is heartbreaking. This is heartbreaking for abazali bentombazane kakhulu, because bona they've lost a child ngeke baphinde bayibone. This is heartbreaking also for lumfana lo ubulele ingane, because especially for the parents, not umfana, because abazali bayithola manje basenkingeni abebengayiplanelanga because of their child. Sure guys, hlalisani ingane zeni emakhaya guys. Ingane na 13 angimele ngabe siqomile, honestly. Angifuna ukuphawula kakhulu, it's not my story, indaba zemizi yabantu, but I'm just saying, bo mama, please take care of your kids. Hle.